Babingelele ababukeli bami abathandekayo kuMzansi Podcast. Igama njengoba nazi nguMzwandile Wamsana. Abaqalayo-ke ukungena kuleli page lethu babukeli, this is Mzansi Broadcast, la sibhalele umama uMashezi. Umama Mashezi-ke babukeli bami usibikele ngodaba olunzima kakhulu. Umama Mashezi uthi engathi ubedlala into eyisitokfela or umasingcwabisane like angazi nami ukuthi into ekanjani kodwa uzoyichaza yena-ke uma ngabe sefikile. La engathi-ke kuhambe nesikhathi-ke eyidlala lento ewumasingcwabisane stokfela. Uma eyidlala wafikelwa umshompi wokuthi naye akashonelwe. Uthe uma ngabe seshonelwa-ke wa-claim-a iy'mali zaphuma. Uthe esa-claim-a lezo y'mali kuhambe kuhambe aphinde futhi engathi uphinde washonelwa eduze. Eyi kodwa angithandi nami ukuthi bese kuba yimina-ke ochaza isitori. Ngizoke sithi ningilandele bandla simbheke yena uMashezi siluzwe kahle udaba ngaye. Ngicela ningilandele simbheke. Babukeli bami-ke njengoba kade ngithembisile ngithi-ke sikumcele-ke uMashezi la asichazele ngodaba. uMashezi, ngiyakubingelela kuMzansi Podcast, igama nguMzwandile ngwaKamsani. Yebo, sawubona. Yebo, yebo. Mama thina siqhamuka kaMzansi Podcast la njengoba usibhalele-ke sithi asizosukuma sizwe udaba lakho ukuthi ngabe usiphathele udaba oluthini. Siyacela utshela ababukeli. Eh, Ngizoqala nje ukuthi bekunomasingcwabisane besudlala endaweni osiza ukuthi umuntu uma ngabe hlampe evelelwe umshophi ngoba nemali phela azibi khona ukuthi ube nemali ohlale uyibekile. Nokufa futhi kuyazuma kufika ngesikhathi imali ungenayo. Sase siyaplana-ke sowomama ukuthi akuthi njalo ngenyanga kube nemali esizoyishaya eyiwu-200. Senzela ukuthi uma ngabe wehlelwa yileso sifo esinjalo ukwazi ukuthi kube nemali ethathekayo, ukwazi ukuthi ugcine lezo y'ngxako zakho zomngcwabo. Nangempela-ke ngadlala bese ngina-15 years-ke ngingakaze ngehlelwe isimo esinjengaleso. Bengingakaze futhi ngingakhokhi nje inyanga nenyanga bengiyikhokha le mali ewu-200. Shuthi-ke ngehlelwa isehlo-ke nami kwavela umkhuhlane ngadlulelwa yingane ebengikade vele ngiyikhavile la njengoba bengidlala umasingcwabisane lona. Ngahamba ngaya ko-claim, hhayi nangempela abelenzanga iphutha, banginikezela imali engango-60,000 ngoba vele sasivumelene ngalokhu ukuthi imali ozokhokhwa ilo masingcwabisane wethu u-60,000. Hhayi nangempela-ke ngakwenza konke okwakufanele uma ngikwenza. Ngaba nenkinga yokuthi ukufa-ke phela awukubizi futhi akuyalezi. Kwadlula u-6 months kade bengikhokhelile kahle, ngaphinde futhi ngashonelwa. Mase ngishonelwa sengithi ngiyahamba-ke futhi ngiya ko-claim-a kubona. Sebengitshela ukuthi ngoba bekade besangikhokhelile imali eyisamba ngisa-claim-ile, kusho ukuthi abakakabi nayo imali. Ake ngizame mhlambe ngibe ngihlanganisa ngendlela engizohlanganisa ngayo. Bona kuzothi uma ngabe sengingcwabile babuye bangibone-ke bangikhokhele leyo mali. Ayi ngacabanga nami ukuthi kodwa ngokomthetho bekufanele ukuthi banginikeze le mali ngoba phela ngiyilunga la, ngiyakhokha, ngiyadlala ngiyilunga. Kodwa manje ngendlela esekwenzakele ngayo, ngoba nami phela anginaso isikhathi esanele manje sokuthi ngilokhu ngehla ngenyuka, ngehla ngenyuka ngishonelwa. Ngavele ngazama ukuthi angiboleke le mali-ke komashonisa. Kuzothi uma ngabe sebenginikezelile-ke bona bese ngiyayikhokha komashonisa le mali. Nangempela nganenhlanhla ngayithola le mali komashonisa. Ngawenza kahle amalungiselelo omngcwabo ahamba kahle, sadlula-ke leso sikhathi. Manje uma sengihamba sengithi ngiyakofuna le mali-ke ngithi kusho ukuthi phela ngoba nakhu iy'nyanga manje ziyaphela ziyaphela abanginiki le mali kanti la ngithathe khona le mali nakhona iyazala. Ngizoze ngigcine sengihlulekile ukuthi ngiyikhokhe le mali uma isinkulu. Hhayi balokhu bethi hhayi sizonginikeza leyo mali sizonginikeza. Still kuze kube yimanje abakakanginikezi leyo mali, nenzalo iyakhula, sekuna-6 months imali izala, angazi ngizoyikhokha ngani. Manje bengicabanga ukuthi hlambe ikhona i-solution hlambe eningavela nayo ukuthi ningisize, hlambe bakwazi ukuthi bangibuyisele le mali ukuze ngiyokhokha ngoba igama lami phela selilibi manje nasemphakathini. Ngumuntu ongakhokhi, owathatha imali wangakhokha kanti bona babengithembisile ngoba mina bengidlala. Yibona okwakufanele bagcine iy'ngxaki zomngcwabo. Ikhona-ke la bengicela uma ningisize khona la.
Okunye-ke ebengithanda ukuthi ningisize ngako, ngoba manje sengibonile ukuthi lento ekugcineni izogcina vele isixabanisile ayisenayo inqubekela phambili. Sengicela ukuthi bangibuyisele yonke imali yami ebese ngiyidlalile ukuze ngikwazi ukuthi ngibone ukuthi ngenze njani. Sengiyaphuma nje kuyona le nhlangano ngoba kuyabonakala ukuthi inobugebengu uma uzothi uma ngabe usunenkinga ingakwazi ukukukhokhela. Ithi ngoba bekade isakukhokhelile ayizokwazi ukuthi iphinde ikusize ngoba phela vele usuke udlalela lokho ukuthi uma unenkinga usizakale. Sengibona kungcono ngivela ngiyiyeke bangibuyisele yonke imali yami ebekade sengiyidlalile khona. Eyi, babukeli bami abathandekayo, cabanga ukuthi niyayizwa indaba kamama lana, eyi inzima kakhulu. Umama-ke usibhalelile la wasebhala abantu ukuthi ucela simsize, angazi ibona ababephatha-ke imali, abantu abawo-casual nalabo bantu abenza zonke leyo msebenzi enjalo. Sazama-ke umama ukumtholela, ayi sigcine sithole yena-ke okuyena yena impela owayephatha iy'mali. Asazi-ke ngokumthola kwethu-ke usithembisile ukuthi uma sifika sofike simthole. Ake sicele ukuthi abalaleli basilandele-ke siyobheka u-Casual sizwe ukuthi uyiphendulela uthini kule ndaba. Babukeli bami, njengoba kade ngithembisile-ke ukuthi sizohamba sibheke la simbheke-ke ubhuti la esigcine simtholile-ke. Ubhuti sesinaye la. Bhuti, igama nguMzwandile Ngwamsane, ngiqhamuka kwi-Mzansi Podcast. Yebo. Ngicabanga ukuthi-ke umama uyamazi, awumqali. Cha, ngimqale impela umama siyazana kakhulu. Hhayi, ngiyajabulisa kakhulu. Bhuti-ke umama la ubhalele uMzansi Podcast. Ngicabanga ukuthi khona udaba afuna ukuthi alithule kuwena. Ngicela simnike ithuba-ke akalibeke ulizwe udaba. Mama. Yebo. Hhayi, ngicabanga ukuthi ubhuti uyamazi uyena-ke lo esikwazi ukukutholela yena njengoba kade sichazile ukuthi uzama ukutholela yena. Nangoku ubhuti lana mama, ngicela nje usiphindele udaba ngendlela mama ongichazele ngayo lisibonana udaba, ngicela ulithule nakuyena ubhuti aluzwe. Ngiyabonga kakhulu usizo lwenu ukuthi nisukumele phezulu uma ngabe nginibhalela. Njengokuthi-ke ngane yami uzokhumbula ukuthi inini esasinani futhi inini enani abagcini bey'mali njengoba besidlala le sitokufela esesidlalayo. Njengoba ngangike ngadlulelwa-ke umntwana nga-claim-a, ngayithola kahle imali, isamba lana ngasithola. Manje njengoba bekade-ke sekuphindile kwadlula 6 months-ke ngashonelwa. Sengithi ngiyafika ngithi ngiza ko-claim-a kutholakala ukuthi kuthiwa izimali azikho. Angazi ukuthi kanti ngoba phela imali siyayidlala nyanga zonke, siyayishaya imali nyanga zonke, ukuthi uma ngabe kwenzeka uvelelwa inkinga iyona le mali eyokusiza. Senithi-ke nina sekuthiwa wena ubungekho-ke wena. Ngafike ngatshelwa ukuthi kufanele ukuthi ngilinde kancane khona abasazoqoqwa ukuze ngikwazi ukuthi ngikhokheleke. Ngalinda, hhayi ngabona ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngihlale phela umzimba ngingawubeki ngoba ngile ngithi ngilindele ukukhokheleka. Ngahamba ngaya komashonisa-ke ngayithola-ke imali-ke, banginikeza-ke ngangcwaba-ke. Emva komngcwabo-ke phela mase ngithi ngibuyela back-ke ekutheni sekufanele-ke manje ningibuyisele le mali ukuze ngiyokhokha ngale ngoba phela imali iyazala. Hhayi balokhu beshona la, beshona la, beshona la, beshona la. Kutholakala ukuthi ngathi kukhona ongasekho manje uwena obungabonakali-ke nje bekuthiwa-ke awubonakali-ke. Ngiyabonga ngoba naku usuze watholakala-ke manje khona uzongichazela ngoba phela manje ngiyayifuna le mali futhi sengifuna nokuthi-ke ngivele ngiphume manje la kulo masingcwabisane ngoba ngiyawubona ukuthi kusho ukuthi awunalo usizo okokuthi ngikaze ngisuke ngihambe ngiyoboleka iy'mali ey'zalayo komashonisa. Ekubeni benginomasingcwabisane bengiwudlala ngiy'tshela ukuthi ekugcineni mase nginenkinga iwona ozongisiza. Emva kwalokho manje bayabaleka bashona ngala nangala nangala. Manje ngisacela ukuthi-ke kube uwena-ke ongichazelayo ukuthi kani kahle kahle kwenzakalani ngoba ngiyayifuna le mali, ngifuna ibuye yonke le mali sengiyaphuma kulo masingcwabisane ngoba awunalo iqiniso, awukwazi ukusiza umuntu uma ngabe esedlulelwa yilunga lomndeni. Kanti ngangiwuthatha ngoba ngithi umasingcwabisane wendawo ngoba niyazi nani ukuthi somakhelwane. Manje angisazi ngoba nabantu engangithethe kubona imali sebengibuka-ke njengesigebengu. Kanti ngenziwa yikona ukuthi manje iy'mali zami lezo phela anisangibuyiseli zona. Ngisacela ukuthi ngichazeleke ukuthi kani kahle kahle kwenzakalani. Ewu, ma angiqale ngibingelela babo-ke.
Ngiyaluzwa udaba lakho ma. Okusho ukuthi ngumuntu nami omatasatasa mawami. Ngangathi uma ngifika e-ofisi ngayithola indaba yakho. Kusho ukuthi manje ngisebhizi ngiyayilungisa indaba. Uma kuwukuthi mhlawumbe uyakhumbula umama wafika kwakuwumuphi unyaka? Uthi unyaka angisawukhumbuli kahle. Ufike uzo-claim-a okokuqala. Yebo. Sakusiza kakhulu la ekhaya ngoba siyazi la ekhaya sihamba ngocomela phambili ekusizeni abanye. Okusho ukuthi umama uthe uma efika kwamanje ukukhokheni kwakhe esezo-claim-a manje nje. Imali ade eyikhokha ayizange ngenele imali la umama ayeyi-claim-ile. Imali eyayimele umama ayithole sisazoyilungisa indaba yayo ngoba kunokufika emabhenki kuba nala madili anokuba khona mawami. Kodwa-ke ngoba kukhona umuntu osakuhambele kwamanje, sikhona isibambiso esincane esingakupha sona. Mhlambe nawe ufike ukuthi phesha phesha lokhu okuncane khona nje imali engango-2000 esingakuthumela yona and siqhubeke kahle nawe ukhokhe kahle ngendlela singcwabele futhi ngendlela okuyiyona. Ngiyacabanga ukuthi umama akukho angakutholanga ngoba singcwabanisane ngedwa. Bhuti, bhuti, bhuti. La kule nto ekukhokhwa kuyona uyini wena? Oh, mina mfowethu ngumgcini mabhuku. Wena? Yimina umgcina mabhuku mfowethu. Eyi, njengoba ugcina amabhuku-ke bhuti lana khona into engicela ukuyibuzela umama bandla. Uthi wena umgcini mabhuku. Kusuthi ngicabanga ukuthi konke okukhokhwayo kwaziwa uwena la. Yebo, kwaziwa yimina mfowethu kodwa manje kunabafowethu engisebenzisana nabo njengoba isikhathi esiningi ngihlezi ngingekho la kusetshenzelwa khona. Ngumuntu omatasatasa njengoba ngishilo. Isikhathi Umatasatasa uhlala kephi kanti? ngumuntu ohlezi ese-ofisi isikhathi esiningi bhuti wami. Eyi, ma, Yebo. lana benikhokha kanjani kulo masingcwabisane? Ubenithi uma nikhokha uthi nje imali uyifaka kubani, iyaphi? Besihlangana njengomphakathi. Bekunosuku nje okwaziwa ukuthi kuyadlalwa ngalo kuyashawa. Leyo mali uma isishayiwe-ke izobe isibhalwa phansi ibisiyahambiswa kuse-ofisi-ke. Uyena-ke umfowethu lo owaziyo ukuthi babethi uma sebeyithathile-ke kanti bayenze njani. Ya-right kona ekuqaleni kwaba-right ngoba ngakwazi ukuthi ngikhokheleke bangikhokhela yonke imali. Manje inkinga isila kokwesibili ukuthi isishonephi-ke le mali ngoba phela inyanga nenyanga kuyakhokhwa. Futhi sibaningi manje angisazi-ke nje ukuthi ngizothini-ke kuyena kodwa engikufunayo mina ngicela imali yami nje manje engase ngiyidlalele ngicela bangibuyisele yonke imali yami ngihambe ngiyokobheka la ngingase ngidlale khona umasingcwabisane ozokwazi ukuthi ungisize ngesikhathi esidingakala ukuthi ungisize ngaso. Bhuti, abantu onabo lana eqoqeni yimali nani baphi abanye? Abanye mfowethu njengamanjena ngimshiye khona ngale msebenzini. Lo munye khona esamthume ngakhona esawenza khona. Unomsebenzi lona mfowethu ngoba sindawo zonke la e-South Africa, asikho endaweni eyodwa. Hayi, hayi, hayi babukeli, sawunayizwela lolu daba. Hhayi, kodwa-ke ngicela ukubuza mala, Yebo. ngicela ukubuza mala. Uma ngabe nikhokha imali, angithi kuyofakwa ebhenki. Yebo, ifakwe ebhenki. Nike nambeni bangaki bhuti uma niyifaka ebhenki le mali? Asihamba sobathatha impela nje sisebenzisana nabo laba bafowethu laba. Abantu besilisa bodwa. Abantu besilisa sonke mfowethu. Wenza kahle umsebenzi wethu ngendlela. Nabayazi omama nabo nje behlezi beshaya ukuthi umsebenzi siyawenza mfowethu. Imali i-safe la ikhona ukuthi kusanale ngxakanxaka nje ey'ncane mawami izolunga into yakho uzoyithola imali. Ulindele nje ifomu. Iziphi iy'nxakanxaka ey'khona mfowethu? Akuchazele umama ukuze azi ukuthi imali yakho uyithola nini, iziphi iy'nxakanxaka ey'khona. Mawami khona lento esho ukuthi angangazi noma uma uyayazi yini. Ngisho ukuthi ngisayihlemile nami imali. Khona lento abathi imele iqale i-reflect-e ma. Kusho ukuthi nakumina bengaka-reflect-eki imali. Ngisalindele kona ukuthi iqale i-reflect-eke nje mase ngiyakwazi ukuthi nginikhokhele nonke akumele bathole iy'mali zabo ngaleyo ndlela ekumele bay'thole ngazo. Kodwa umama nje akalindele ucingo oluzoqhamuka kuthina sikufonela ukuthi imali yakho isilungile, sinikeze i-akhawunti siyifake ngale. Mhlawumbe alinde isikhathi esingakanani uma? Ngike ngazi-ke amabhenki bazokunikeza isikhathi esingakanani kodwa ngamthembisa u-90 days. Mama, uyamuzwa ubhuti uthi angakuthembisa u-90 days ukuthi bese uyayithola imali yakho. Bhuti, ngicela ukusale sesingenelela la uma uthi 90 days, angithi uyazi ukuthi awusathembisa umama yedwa.
Injani impela bhuti wami, angithembise wonke umuntu nje bayazi nje kodwa kube nje nalolo phutha elenzakalile. Asithi akusenzeki ku-90 days, yiziphi iy'nyathelo ey'ngathathwa umama? Umama uyazi ema-ofisini ethu uhlezi efika ngifica khona Cha bhuti awusiyeke ngama-ofisi. Ake sikhulumele umama. Umama uma kuwukuthi-ke iyaphela u-90 days akayitholanga imali, enze njani? engakusho mfowethu ikona ukuthi afike e-ofisi ungayithola cash imali yakhe uma Bhuti asiliyeke i-ofisi, asiliyeke nje i-ofisi bhuti. Ake sikhulume ngelokhu ngokuthi enze njani uma kuphela u-90 days engayitholanga imali yakhe. Ngicabanga ukuthi mfowethu asengazivulela ngisho icala muntu kanjani mayibona ukuthi imali yakhe akayitholi kulowo 90 days esimthembisa wona. Size sifike lapho-ke bhuti kuphele size silinde o-90 days. Kulo 6 months akhala ngawo umama, yini edala ukuthi angakhokheleki? Eyi, shuthi ngokomsebenzi nathi esisebenza ngangithi sabantu owomasingcwabisane bhuti. Sibe sinenkinga yamakhaza ethu, amafriji bengasebenzi kahle, kumele silungise iy'ndaba zomafriji, sibuye silokhuze nalapha nalaphayana, nathi sibuye sikhokhe ney'koloto. Kodwa-ke umama engangithi ngimthembisa uzoyithola imali yakhe. Sesiqedile ukulungisa yonke into isi-right-ke manje, silwa nani-ke manje ukuthi sibakhokhele bonke abantu esimele sibakhokhele sibakweletayo. Nanamakhaza awomphakathi noma Wona owomphakathi nabanye nje siyawasebenzisa nje nakwabanye uma ufuna ukubhukha siyakwazi ukuwathola nakuwena. wena mama sibuyela la, abanye bamalunga mama uma ngabe hlampe niripotha-ke iy'nto zenu nokuthi bayayibuyisa le feedback kubona la bantu enithi nikhokha kubona, bayibuyisa i-feedback ukuthi kwenzakalani njengoba sekunesikhathi esingaka kunenkinga namanye amalunga wona ayazi kwenzakalani. Kona bandla angeke ngiqambe amanga bayayibuyisa i-feedback ngoba babuya nawo ama-receipt ukuthi kukhokhiwe, baye babuye nawo. Manje ukuthi sekwenzakalani-ke ikhona-ke la esingasazi ukuthi inkinga ikephi uma ngabe manje usuthi uya-claim-a imali ungasayitholi. Kodwa nje ngokwenzakalayo konke bayasitshela ukuthi babize umhlangano, kubanjwe ama-meeting bese beyasitshela ukuthi sekwenzekele kanje senze lokhu, senza lokhu, senza lokhu, senza lokhu. Kodwa kade bagcina noma Hhayi sebenesikhathi njengoba nje belokhu nje ngeyavelelwa yile nkinga le ngahlelwa ilo monakalo wokuthi ngishonelwe, abakaze babize e-meeting. Yilokhu nje kwagcina ngingakashonelwa ukuthi kubizwe ama-meeting. Lo 6 months nje abakaze bawabize ama-meeting. bhuti, cela uyiphendulele lapho ema-meeting-ini. Yini ama-meeting abantu bengasawatholi ama-feedback ukuthi kwenzakalani impela-ke emalini abayikhokhayo? Ngoba phela uma ukhokha imali ukuthanda ukulandelela ukuthi hayi bo, imali yami ngiyifaka lapha kwenzakalani bhuti? Mfowethu ama-meeting bengiwabiza mfowethu. Kuye kungukuthi mhlambe ukubizwa kwethu i-venue siyithola kuphi. Mhlambe ama-venue isikhathi esiningi siwathola lawo ukuthi abakwazi ukufinyelela khona. Into ebese ngiyicabanga-ke mina ukuthi nje yenzeke, ngicabanga kona nje ukuthi angisacabangi lutho elizophinde lungihlanganise nabo. Sengicela ukuthi nje bangibuyisele iy'mali zami zonke lezi ebese ngiy'dlalile kubona, ukuze sivele sihlukane nabo. Ngoba vele ngiyabona ukuthi lento yabo ayikho inobugebengu, ngoba lo 90 days akhuluma ngawo phezu kwalo 6 months ebese ngiwuhlalile vele. Ngiyabona ukuthi into engekho leyo, ekugcineni vele le mali nje sebeyidlile, into engeke isabuya kwayona. Ngicela nje ukuthi bavele bangisize bangibuyisele imali yami njengoba injalo yonke yalezi nyanga, yale minyaka le ebese ngiyidlalile. Kahle kahle wena bhuti kuze kuphele isikhathi esingaka nje ngempela yini ungambuyiseli umama imali yakhe? Uthi isakhona kodwa le mali noma ngathi nawe usuyidlalela ngathi ngempela? Ngoba phela umama uyasho uyayidinga imali yakhe, sesiside lesi sikhathi enidlala ngayo. Uze Cha mfowethu, imali njengoba ngisho ukuthi akangiphe iy'nsukunyana ngizombuyisela imali umama. Imali mfowethu ngangisho ngithi ngizoyithola after 90 days. cha koze kube u-90 days ngobani mfethu? Ngoba phela sesiphelile isikhathi kade umama eyifuna imali yakhe. Imali iphi yona kanti? Iphi imali? Kube na-delay amangaka kunabantu abakhokhayo ngoba phela abantu bakhokha njalo. Kudileyelani ngabe umuntu umnika imali yakhe? Mfowethu nathi kunomsebenzi kahle kahle kunama-fees ebesiwakhokhe nathi. Cha ngiyayizwa lento oyishoyo bhuti. Sesikhulumele kwemali, imali bhuti. Umama mnike phela ikhona imali noma ayikho yona-ke. Mfowethu angimane ngikuchazele mfowethu. Imali mfowethu iyasebenza ngesinxele. Yezwa-ke, Iyasebenza ngesinxele. yezwa-ke. Kodwa njengoba ngisho ukuthi umama ngiyamthembisa ukuthi uzoyithola after 90 days. Nathi khona indlela esisebenzisana ngayo nabanye abantu ukuze sithole imali. Kude kakhulu lo 90 Ukubekezela days. lezo iy'nsuku lezo, obeseyithola kumama imali ngale ndlela ayidinga ngakhona.
Kodwa-ke besicela umama ukuthi ephumeni angaphumi singasiqhubeka simsize umama ngoba siyasebenzisana kahle kakhulu naye umama. Awusichazi isitori ukuthi imali uze uthi wena imali iyadleka, yadleka kanjani imali kungeyona eyakho, imali kweyomphakathi? Eyi njengoba ngisho mfowethu sisebenzisana nabanye e-ofisini. Cha bhuti bayeke abantu abangekho. Angithi uwena ovumayo manje ukuthi imali iyadleka. Yebo, Eh, ngiyavuma impela mfowethu iyasebenziseka imali. Kodwa manje Ngangivele njengoba ngabona. bengekho nabo la e-ofisini mfowethu, okusho ukuthi bahambe nayo ibona abantu abahamba nemali. Mina sengingisele naloko, ngingangithi umama angangiphe u-90 days ngobe sengizama ukuthi ngibuyisele yena umama imali yakhe ngoba abekho la bantu engisebenzisana nabo. Mawukuthi nabo bakhona ngabe bayayichazela ukuthi imali bayenze njani. wena abantu owadla nabo imali abekho, usele wedwa. Ubugebengu, Injalo impela ngasho ukuthi mfowethu ngisele ubugebengu. ngedwa bona abekho impela ngabe bayayichazela nabo. Ngingangithi umama akangiphe u-90 days sizamnika imali yakhe. Siqhubeke sisebenzisane ngoba into engafuna engamupha yona sengamupha emalini ade eyikhokha mhlawumbe sengasho ukuthi u-5% ngiyamnciphisela emalini ade eyikhokha aqhubeke akhokhe umama ngendlela okuyiyona. Hhayi umama ngeke asakhokha nje. Angeke Ngeke ngisakwazi, aphinde ayifake ngeke imali yakhe ngisakwazi. umama nje. Ngifuna imali Umama yami la mina sekufuna yonke. kubuya imali yakhe. Wena uzomkhokhela kanjani-ke umama imali yakhe? Mfowethu, umama indlela engizomkhokhela ngayo uzoyibona nini ngoba isingena ebhenki. Nini? Kahle kahle le mali idliwe uwena noma idliwa ibandla noma nibaningi kule mali ngoba phela le mali ifuna ikhokheke. Umama uyayifuna imali yakhe. Mama uyifuna imali yakho? Ngiyayifuna esikhathini esingakanani ngigqigqa bedlala ngami ngisenkingeni, bedlala ngami ngani sebeyidlile imali yami. Ngiyayifuna le mali futhi nje angazi ukuthi nalowo 90 days ukude kakhulu. Ngifuna la imali yami ukuze bagcine ukuba yigebengu Kodwa mama, bedle imali zabantu. kodwa mama bexakekile. uyamazi yena uhlalaphi? Ngiyamazi yena ukuthi uhlalaphi. Kodwa-ke njengokuthi phela isikhathi esiningi baba la, babe la, babe la. Sihlangana nabo ngenkathi kuzoshawa le mali ngoba phela bona babekela ukuthi Kushuthi bahamba bedlala ngabantu. kushuthi bahamba bedlala ngabantu. Badlala ngabantu, badla imali zabantu nje bona. Ngiyayifuna le mali u-90 days ukude kakhulu, ngiyifuna la leyo mali. Akaqoqe lawo bangani bakhe ayehlangene nabo kudliwa iy'mali zethu. Umama kehlisa ula kuzoyithola imali. Uyangazi impela nala ngihlala khona, akukho la engabalekela khona mfowethu. Wazi kahle impela la ngihlala khona umama. Akukho la ngaya khona. Ngizamnika imali yakhe. Anginike nje lo 90 days. Ngobe seyithola imali yakhe impela. Hhayi siyaluzwa udaba. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi u-90 days isikhathi eside kakhulu. Ngeke umama ulinde lowo 90 days. Ngeke, Besicela mningi hlambe isikhathi u-90 ukuthi days. ukushonisha kancane Ngeke sibone ngikwazi ukuthi ukulinda. singenze njani. Uhlangane nala bantu nibuyise imali yamama. Ake niyibuyise imali yamama. Futhi-ke nje nami njengomuntu osesikhundleni kwesinye isikhundleni kukhona abanye abangiphethe nami. Kusho kwamele ngiqale ngihlale nabo phansi sibone indaba kamama ukuthi kulo 90 days kade ngiwubeka umama uyawuchitha. Sizokufonelana-ke kumama ukuthi senze kanjani-ke. Ububatshelile vele uzofika umtshele ngo-90 days umama. Cha, besingayibikanga leyo mfowethu, yimi engiqhamuke nayo. Uyazi nawe umama impela, uyayithola impela. Uyangazi umama ngithembekile ngisho endaweni. Ngithembeka kakhulu ngisho endaweni. Uyazi impela uzoyithola imali yakhe. Angisenalo ulwazi ungabe umthemba umuntu ngoba phela bengingazi mina ukuthi le mali kanti nayidla. Nawe unesibindi ukuthi uhlangane nabantu nidle iy'mali zethu nisazi sixakekile sihlanganisa kabuhlungu siy'phethe ngamazinyo. Sithi sizamele ukuthi manje sisenkingeni sikwazi ukuthi sisizakale, nina niyayithatha lezo mali niyazidla. Ikhona la mina bengithi ababoshwe straight. Bengithi nje ababoshwe khona boyigcina lento abayenzayo. Hhayi njengoba uzwa ukuthi uyakhala kumama ngo-90 days. U-90 days into enkulu kakhulu leyo. Uselinde kakhulu isikhathi eyifuna imali yakhe umama. So bhuti socela ukuthi mfethu wenze u-90 days. Ngeke mfethu siyakhala kakhulu. Besicela usondeze umama uyoyithola nini imali yakhe. Siphume la sesazi ukuthi umama uzoyithola nini imali yakhe. Ngiyamuzwa impela uyakhala umama kodwa hhayi akusenani. Ngizocela kumama mhlawumbe angiphe isikhathi esingangenyanga. Kuyobe sekwazi ukuthi imali yakhe ibuya ngendlela okuyiyona-ke mama. Ngingazi ukuthi isikhathi ungangipha leso engisicelayo. Hhayi ngiyamuzwa, singcono isikhathi esingangenyanga. Ngoba kwayikhona lapho esingangenyanga vele ama-areas azobe engena ebhenki. Iyazala imali. Le mali nje engayithathayo iyazala. Kusho ukuthi obusungikhokhela ney'nzalo zayo yonke lezi nyanga lezi. Kusukela la nga-claim-a khona. Ngiyifuna yonke leyo mali. Hhayi ukuthi kule mali enizongikhokhela yona ebekade ngiyidlalile ngizoqala phansi ngiyokokhokhela ney'nzalo zale mali engiyithathile ngey'nxa zenu. Ngeke.
Ngcono-ke uma usuthi inyanga eyodwa-ke ngizokwazi-ke ukulinda, kodwa nje zonke lezi nyanga, lezi nzalo zale nyanga nizoyikhokha. Hhayi, Ngicela umama asibalele ukuthi into engakanani mina esiyilethe kuyena ngoba iy'nto zakhe ngisasenazo lapha e-ofisi. Sobe sesiyithumela-ke imali-ke mhlawumbe ingakapheli noma nanenyanga. siyabonga-ke bhuti. Ngicabanga ukuthi-ke bhuti inini enaziyo-ke ukuthi umama kufanele nimkhokhele malini ne-ofisi lakho. Ngicala kufanele nihlale phansi nibale yonke imali kamama, niyibuyise njengoba injalo imali yamama. Yabo ukuze impela mfowethu nje ya. Kuyoba kanjalo ngenza isiqiniseko nami ukuthi phela kwenyanga nje iyangena imali ekumali. Hhayi, siyabonga kakhulu bhuti. Mama, Yebo. hhayi uyayizwa le ndoda-ke isikhulumile lana, iyachaza. Ukuyibongela nje kuwena kuMzansi Podcast ungathini? Ngiyabonga kakhulu uMzansi Podcast ukuthi ene ungisizile ngoba bengingasazi ukuthi ngizokwenze njani. Nokuthi sixhumane nawo besingasakwazi ukwakuxhumana ngoba njengoba ubona ngimbona la kade ngagcina nokumbona useze ngoba naku usebizwe yimina. Uma bebizwa yimina ubengeke eze. Ngiyabonga kakhulu usizo eningisize ngalo. Sengifisa kona ukuthi lolu suku alishilo wathi ngizokhokhelela ngalo, angangikhokhela ngempela imali yami ngoba uma engangikhokhelanga ngisazophinde futhi ngibuye ngize kunina. Hhayi, ungasabi mama, uyazi udaba nje waselukuthina nje azusizakala kakhulu mama. Yebo. Yebo. Hhayi ngiyabonga-ke. Yebo. Hhayi-ke babukeli bami, ngiyabonga ukuthi udaba ligcine lisolvekile kanje. Angithi siyabonga. Ningakhohlwa uku-subscribe-a, ulike, ucomment.